Umenami, umenami, umthokozi uJesu. Umenami, umenami, uJesu. Umenami. Jesu, umenami, Jesu, umenami,
asikho siyeke. Kubeka lo hlelo bangcwele siqhubeke lo hlelo. Awu ake uyishayele izandla ukuthi usasekhona awukalali. Haleluya. Akanithi bakubone nje asasiyona sithi izandla esafele eGolgotha awuthi izandla zakho usekhona. Haleluya. Awuthi izandla zakho nje ukhona la ukhona. Angazi noma bakhona abantu abayaziyo lento eyayithi amen amen amen. Zikhona izayo la ekhaya. Akangizwe nje ukuthi ikhona. Oh meno
siyeke yazi kuphonde vuka wabanye siyeke kwabanye vuka into ethi umoya moya ngubona umoya hayi siyeke sibokumusa nenhlanhla senze siphile kuwona umzuzu nje ngingachitha isikhathi ngiyacela nje sishaye izandla enkulu sishaya baba usengayo kule item ofanele uzoyidlisa nje phakathi kwethu ake sishaye simshaye izandla nje zafika la Yesu. Hayi chiyakho isibeni silimba namje ngiyeva kuvuka yabona mase kunje uvela uthi weba limnandi vangeli Before we pray, bazalwane kunevesi lokuhlela enhlizweni yami. Etholakala kwincwadi kaJeremiya chapter 29 uverse 13 wakhona no12. Othi niyakungibiza nikhuleke kimi ngiyakunizwa. Hallelujah. Sifike endaweni la kunoNkulunkulu ozwayo khona bazalwane. Kulesi sikhathi esiphila kusona kuleli izwe esiphila kulo la kuphithizela khona ngohlobo olumangalisayo bese thi niyakufuna ningifumane. Hallelujah. Kodwa uma ningifunisisa ngenhliziyo yenu yonke.
Haleluya. Siyakubabaza Dali wethu siphakamisa siphakamisa nasithi uyinto uyambika le ndaba othi mawuyicabanga ufisa ngathi umhlaba ungavuleka uqashe unikezwe isikhathi esihle sokuzokhuluma noNkulunkulu ngaphathisanga umuntu sifike la uNkulunkulu elalela khona. Haleluya. Makuthi ikhala uyakhala ngoba ula uNkulunkulu athi ngiyezwa mina njengoNkulunkulu. Ngiyayithoba ngiyabingelela umkhulu nogogo ubaba uGumbe egameni likaJesu. Bingelela ingcebo zonke zikaNkulunkulu ekhona, obaba befundisi, obaba bonke, omama, intombi nezinsizwa ebusuku bazalwane sizothandaza kulesi sikhathi esiphila kuso. Haleluya. Ngoba sikwazi ukuphila ngaphandle kokukhuleka. Othi noma lento oyibukayo ushawa yuvalo ususendaweni right esibhedlela sikaNkulunkulu la kunasho khona yonke into. Ayibonga inkosi uthi nje kodwa mani ngifunisisa ngenhliziyo yenu yonke. Haleluya. Haleluya. Asizile bazalwane ngenjwayelo. Asizile futhi ngoba mama bethu babesiphushela ukuza. Kodwa size ukuzoba ikudaba lethu enkosini. Siyakubabaza Dali wethu siphakamisa izandla Simula
incwadi siyikhwepha uma sifika kuwe siyathola amandla amasha. uNkulunkulu wethu ogcwele nakulesi sikhathi egameni likaJesu kulesi siyaluyalu kulungiselela uvoto namanyakozayo. uNkulunkulu wethu ogcwele isona sikhathi esiphithizela ngohlobo olumangalisayo la kuchitheka khona negazi labantu, kodwa namhlanje njengebandla sizome sikhaleni. Baba wethu ogcwele sikhulekela abaphathi bezwe lethu ngey'hlalo zabo zonke. uNkulunkulu wethu onamandla, amakhansela, amameya siwanikele entendeni yesandla sakho. uNkulunkulu wethu ogcwele sithi akho gazi lachitheka kulesi sikhathi. uNkulunkulu wethu ukuphila kwabo Baba sikunikela kuwe njengebandla egameni likaJesu waseNazaretha. Bathwale kukho konke, abanye basabela ney'mpilo zabo, abasakwazi nokuphuma emnyango benza imisebenzi babo babizele kuyo. uNkulunkulu wethu onamandla, ngoba isitha siyabhonga njengengonyama sifune singamdwebula. uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga dwala lethu, siyabonga mnikazi wey'mpilo zethu, siyabonga yona namandla ngaphezu kwakho konke ukuthi uyasinakekela njengebandla lakho. Awufisi nakanye siphuphe, awuthandi nakanye silahleke, ngoba uNkulunkulu oneqiniso nomile kuze kube phakade. Uma simile Baba, simi njengebandla lakho othi ngifunile abalindi ibamisile phekwa ingake zeJerusalema ukuba babeke abakhumbuzi bakaNkulunkulu azalakha iJerusalema phakathi kwabo. uNkulunkulu wethu onamandla, wasiyekelele nakanye Nkosi izifezele intando yakho ngempilo zethu ngegama likaKristu Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi uthe masithoba thina babiziwe ngegama lakho uyokwehlisa ezulwini usiphilise, uphilise kanye nezwe lethu. uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga ukuthi impilise epheleleyo eletha ukuthula phakathi kwethu ivela kuwe uNkulunkulu wethu ogcwele. Wena uNkulunkulu ongenanjabuliso, uNkulunkulu ongenankohliso, osiza ngeqiniso elipheleleyo. Siyabonga Baba, siyabonga mnikazi wey'mpilo zethu ukuthi awukaze wababiza abantu, wababizela ize la Nkosi. umuntu efika kuwe uyafumana lokho akuzele. uNkulunkulu wethu onamandla, ngoba uyamthanda umuntu, uyamnakekela umzuzu nomzuzu egameni likaJesu. Siyabonga Baba, sithande ngothando olumangalisayo, sikunika udumo Nkosi ebusuku, sikunika udumo Baba. Noma imindeni yethu isidela, nabantwana bethu besihlubuka, nebandla Nkosi lingasigoni, kodwa sikunika udumo ngoba isidala sihleli kuso silufanele uNkulunkulu. Athi aphala kahle amakherubhi ayehle yenyuka phambi kwaso, ngoba uhleli kuso. Ungcwele, ulungile, fanele ukudunyiswa. Siyabonga Baba, ushabayda siyabonga wena ongcwele nopheleleyo. Sikunika udumo Baba ebusuku, sijoyina abasezulwini ukuthi noma konke kungabi kuhle, kodwa sizothi all is well masinawe. Siyabonga Baba. Ulimaya sina alaya, ishamanda limahaya alaseya, igadaya asaya alalaya, ilie kanamaya shenea maya. Bayade uNkulunkulu, bayede wena mehlo akashaluzila ngabi nomlilo, bayede wena ongcwele kunabo bonke, bayede wena ophila kuze kube phakade. Siyabonga Baba.
Sukhona umdala wethu. Sisasekhona bazalwane kuyo le muntu emthandazo. Ngivumeleni banqwele phakathi kwethu sina MEC Department of Culture, MEC Mandla Msibi bazalwane samshayela izandla. Siyabingelela MEC. Thank you so much. Sizeni nabanqwele. Cela ningisize. Ngathi lemuva kwena. Yebo. Tata. Zola. You are
Siyakamukela MEC emzini kaNkulunkulu. Siyakamukela emzini kaNkulunkulu. Uma uke weva bathi kunenzawo la kuhlala khona uNkulunkulu kulapho khona. Ngamelwezi ngiyobona. Ngamelwezi. Siyabamukela Jesus. Siyabonga nje ukuthi uma ngiku-invite ngithi sikubitele emthandazweni ushiye konke bazalwane ngimangele bamsamo uhlala busy lo mthala kakhulu babita njalo la ngaphandle bazalwane asinomthala kakhulu angimtshela ngithi ebisisi nemthandazo I was taught ukuthi kuyima India ngoba umuntu lengimatiko kodwa uNkulunkulu it said kimi bengithi into ufika kusasa naye ngasho ngamcela ukuthi afike kusasa what is fine kodwa uNkulunkulu nakulekuseni wathi no you must come today. We have to ngamfonela ngathi MEC ngicela sishintshe wathi no it's fine because it's prayer. Namanje washo ukuthi it's going somewhere bazalwane ngathi no it's fine MEC nethi ngicela utonyathela nje MEC ulana nje we are going to pray akukhona okunye lokubitile kona kodwa nje ukubitile emthandazo kuphela ulana njengemuntu lobuya eParliament. You're going to stand in the gap of a parliament. You're going to stand in the gap of a country. Umele president of South Africa yonke. Esibona ukuthi level yethu umnotho uyanceka-ceka. Sibona ukuthi kuyimbi yonke indzawo. Kodwa uNkulunkulu namuhla ukhethe wena ukuthi come and stand kuleli altar leli. Ubuye nje udoma sikhuleke nawe. Akukho lokunye akuna program lethide just it's a prayer. Hallelujah baqwetha. Lokunengi ngiyabona ukuthi njenga MEC wakaCopter uyabona ukuthi uNkulunkulu unedemand indzawo ebayincane. Dobona nawe ukuthi uNkulunkulu umhlephelela kuphi emhlaba khona. Hayi ukuthi kubingelela ukuthi sengiya highlight. Yeah, naye uste makangena ngaphandle umuntu akile. So mina akusiko kwami kwaNkulunkulu so angathi uNkulunkulu uthini ngo uthi usibale isijubu esibone njengelinga. Hayi ukuthi ngubindele emhlaba mfowethu. Nje ngiyabypass ngiyadlula. Hallelujah. So MEC kunjalo nje. Baya bazalwane lana asinama celebrate asinanalo kodwa MEC ngicela bazalwane ukuthi kumphe ithuba asho live kulento la ibona uNkulunkulu ayena